Siyakhulekela emagumbini abalomhlaba, siyakhulekela endaweni zonke ezahlukahlukene okhuluma kuDlamini naze 30 eMpumalanga. Mbukelo khona ekhaya bezingena odabeni. Lokho ukuthi kulezimo esibhekana nazo abantu abashadile nabangashadi bathi bathandana nababasho baku-relationship eyodwa. Kukhona kufike khona ukuthi umuntu wesifazane nomuntu wesilisa abakhumbulani, imizwa yabo ayisasebenzi kanti bathi bathandana bona mabasha. Athi umuntu edlese umuntu wamasekude ngikhumbula uma saqala kwami sengiba ngiyadinga ngiyaphoxeka akusafiki njengoba bekufike isikhala sekudela. Umprofeti wakho uDlamini Mthandaze 30 eMpumalanga uthi uzokwakhela isebenzo yakhe ozoyiphuza engamanzi asayididile uyihlanganisa eyisiwasho sinamandla esigijimisa igazi senze ukuthi umuntu wakho akukhumbule manje nawe umkhumbule manje. Uyayiphuza wena ayiphuze naye uzoyithenga nje sezibhaliwe ukuthi insebenzo yemizwa gijima igazi strong. Mbukelo khona ekhaya ngoba kulabantu asebadla amaphilisi ethi bishop lephilisi asabela ini lemizwa mhlawumbe umuntu ugangiwe uthakathiwe ukuthi angabi nemizwa nemuntu wesilisa liba angabi nemizwa lemuntu wakhe azona naye manje nemuntu wakhe athandana naye. Mbukelo khona so ke ngiyathembisa ukuthi kusona kusasa lokusaba leyo nsebenzo leyo bese ikhona. Mbukelo khona ekhaya uyikhipha nje kasekudala sekubuswe yona ngabuliswa isituyo sami ukuthi khanda kanje neza abantu baphuze uzokhileka isibeletho ukhileka igazi kuphume umqolo. Ngiyakuthembisa yomthetho Mthandaze Dlamini wakusiza avuleke bapayipi lezinso azisekho sifuna ukuhlina izinso ayizosho lesimini engizosakha sizosiza wena. Mbukelo khona ekhaya kuphi nakuphi uyakholwa awukholelwa sindisiwe sindiswanga isiwasho nje uziphuza kuhlanganiswa amazempophomo ngalokho kuhlanganisiwe. Mbukelo khona ekhaya uzojabula ngizwa ngaleyo gijima igazi umuntu okhokhula efolile umflex abe sonto nawe njengamanje noma unaye esekoza futhi esekaberweni awukosana uphindile noma ngazi ubuphinda ini. Mbukelo khona ekhaya kabene kaJesu. Mbukelo khona ekhaya ngiyabonga kakhulu inonke nina elisupportayo futhi inonke nina elingilandelayo. Ngixolise kakhulu akuphuza ukuthi into zabo zifike kubona because of ipost elihle delay but manje sekune Korea la kufakela khona eposini zifike kuwe into zakho. Mbukelo khona ekhaya uNkulunkulu akubusise. Mbukelo khona ekhaya ngiyaphethe mina ngokuhlala nansi isebenzo zeyikhona njengamanje eyemizwa ithi zakho igijima kakhulu strong noyidika ode noyidika fika labathupha lento bani ukuthi Dlamini Mthandaze uzoyiphuza nje isize kakhulu osibusisa iyofide iclean kuphi izitso izikhathi zakho ligijime aklinike onke amapayipi. Ngiyabonga.